Kukhalwa ngabesifazane abazala izingane bese bezilahla. Ziyaqhubeka ukwanda izigameko lapho abesifazane bezala izingane bese bezilahla. Kuthiwa iningi labo lizifaka ezindlini zangasese emgqonyeni kadoti, kanti abanye baze bazibulale noma bazigqibe emabaleni. Kwezinye izikhathi abanye besifazane baya emaklinikhi noma emadolobheni bacele ukusebenzisa indlu yangasese bese beshiya ingane lapho babaleke. Esigamekweni sakamuva kutholakala ingane esanda kuzalwa ilahliwe endlini yangasese endaweni yase-Alexandra eGoli. Le ngane itholwa abasebenzi bokuphatha udoti be-City of Johannesburg lapho kuthiwa yayibambeke epayipini lokudlulisela udoti. Abezokuthuthukiswa komphakathi banxusa abesifazane ukuthi uma bengakwazi ukukhulisa izingane zabo noma bengazifuni izingane zabo, kungcono bazilethe kubo ukuze zihlelele ukutholwa ngabantu abafuna izingane. Baphinde baxwayiswa ngokuthi ukulahla ingane kuyicala elinzima futhi noma ubani otholakala enze lokhu uzobhekana nengalo yomthetho. Awu Mara, awu Popo, Kimshimani, awu Boyizaza ma. Isambane News sibuya nazo sishisa.